Sanibonani, igama lami nguThembeka. La ekhaya eKwaMhlongo kunomcimbi womembeso kabhuti wami uSanele. Njengoba nibona kuphithizela kanjena-ke nje sijabule kakhulu ngoba sinohambo olubheke eThekwini siyolanda umakoti wethu uMagoge. Siyomlanda-ke ukuthi ezophithizela kuleli gceke ngoba maye ngekho yena Nkosi yami kufana nokuthi kuyabanda kuleli khaya. Into engiyifisayo Nkosi yami ukuthi sihambe kahle njengoba sizosuka lana nje ngezimoto sibheke eThekwini sibuye siphephile yonke into ihambe kahle. Ngibonge ithuba encane umfoko amadida lo uvusa madida. Mphezela umfowethu lana uSanele solanda umakoti sokwenza umembeso eThekwini. Insizwa lesesihamba nazo eziye zazo. Oskini jean ubona nensizwa eyingqwele ayibona eyingqwele ezinye. Sibonga kakhulu lolu suku luzelifile kuphumelele. Sicela indlela enhle nabadala basebasigadile sihambe nathi. Nani-ke madoda kodwa ngiyayithemba le ntshebe le izokwenza kahle. Sishuthe kahle ntshebe. Ngiyabonga bafowethu. Uwe wangithatha la wangibeka ngasikhona. Uyedwa unamandla baba. Uwe wangithatha la wangibeka ngasikhona. Uyedwa unamandla baba. Uwe wangithatha la wangibeka ngasikhona. Magoge ncome nazi impahla zomntwana. Ngiyakhuleka siyayithoba. Lela ngaliphumile. Ndelani manje? Sonini la. Yani mzulu sesinemuka. Seyisikhathi. Ngibona la uhambe
Oh, Bahlange, no matala bezondan. Nithi Bahlange, no matala bezondan. Oh, matala bezondan. Oh, matala Siyabonga isikhathi ngabe ngiyawudakaza manje umhlabathi. Manje nasi isikhathi. Hayi Shogwe, sokuhlawulisa 500. Mamkhulu Helen sisina phela. Hayi bo mamkhulu Amashayani zana inumona. Hello. Hello.
imali uzohlalela umuntu ayikho into ezoyenza umuntu isikhathi kuqhubeka amasholisi antshintshile ngani All right. Malume. Uthokozani. Baba mhlalele uthokozani. Mhlalele uthokozani. Baba uthokozani nange. Ozo uthokozani mfethu. Mama good. Nuggets. Move. But oh my. Amanu babashasha hayibo bamshana amanu bamshana bamshana
Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Hey wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet lami themba lami Ayekho munye wena enhlizweni yami dalo Sithandwa sami mayidululu Sweet Zokuthanda noma bonke bengathandi ngizokushada noma bethi khanda lithathi abazi uyenzani inhliziyo yami Zona noma bethi anginamali ngizoyiphana noma bethi anginakariaba uyenzani ukuthi nawe uma ufika la ekhaya uphakelwe manje umuntu ozaba namahlobo Mkhombi nathi akucela uzibambele injabulo yakho le nani senzophakelwa la ekhaya ukuthi nifike phekwe iphuthu nekabishi nidle nje sewuyisekhaya wala ekhaya wazamfana uMfana ngicela ungibalele Balele lapha ibaleke lapha la umuntu oyesakuyela lombatho balele kuyena oh nawo balele phambi kwakhe yakho nawe la ekhaya usunelungelo nje lokukha ngesipunu ufake emlonyeni ungabulawa indlala sekuphakiwe ukudla
ukuthi nje ubuhlobo bene nanizocela la ekhaya sibamukela ngezandla ezimhlophe nangenhliziyo ezimhlophe. Ibaleka mfana. Ngize amagama. Fana ngize amagama. Yes. 100. 400. Sicela uyiqoqeleke Sibani. Sibani, Nkongo sizocela ke insizweni enihamba nazo. Asinalo ilungelo lokuthinta thina la. Labe nihamba nabo niyabazi mina bazozilungisela zona. Sizobanikeza amabhodwe okupheka, sibanikeze imfundo baswele. Thina nje sokucela ukubona inyongo. Asikubanisele ukuthi le eyendla kudla kamkhwenyana, le eyendla kudla kamkhongo. Khona sizokwenza nathi ngesiko la ekhaya. Siyabonga. Sicela nje kancane sithatheni bafana. When I temba mina ngoba ngiyazi uyenzani inhliziyo yami. Ngathanda wena kubo bonke enhlizweni yami uyikho konke. Abazi uyenza inhliziyo yami ukuthi ngiyathanda iyo lento inabaningi bayafisa nabo kodwa akulungi. Kiba uNkulunkulu ngangenzele kona, ngoba abanye bayalifisa lethuba kodwa abatholi. Uma ngibuka emuva lapho engisuka khona, baba ngiyabonga, baba ngiyabonga. Wangenzela umuso ngandele bani, wangithatha ngisemnyama. Okunye ngicela amandla, amandla obhekana nengqinamba ohambeni lami olusha engiluthathayo. Kiba uNkulunkulu ngangiphe kona, kiba uNkulunkulu ngangenzele kona, ngoba abanye bayalifisa lethuba kodwa abatholi. Ngibonga uthando lethu engilithole kubantu bangeseka, banginika amandla okuqhubeka. Ngibonga inhlonipho engiphiwe umdali, wangenza ngathoba ngabazi abanye abantu, ngoba ngilutho ngaphandle kwabo. Ngoba izandla zegeza. Siyazethula uMangcobo akakhoza. La nje duze. Njengomakhelwane-ke ngithi hayi ngeke umakoti uyanyakaza. Sonke asibe ready. Asibe ready awuthi ngizwe. Bayale, bayale. Uthi ngizwe. Mathwala masondo we. Bayale, bayale. Mathwala masondo.
nayo angazi noma ifuna ukungena before umakoti angene.
DJ, I guess spot. Sanibona. Kunokuze usanibona ukhombisa semshadweni. Sanibona. Ake bakikiza bakaMhlongo. Ake bakikize abakaGoge. Ake sikikize sonke. Insizwa. Siyabonga kakhulu sizosukwini olukhulu uNkulunkulu ezohlanganisa labantwana abaphambi kwami uSanele Mhlongo kanjalo noPretty Goge. Ake sibali kushayini. Ithuba bafowethu lokuba ke sisondele kuNkulunkulu ngoba uye umhleli walolu suku lanamhlanje, uyena ohlele lo mshado, uyena owawazi nowaziyo futhi ukuba labantwana bobabili lelanga lanamhlanje lizofika ngoba waloba bese seyiziswini zabazali. Namhlanje sizogcwalisa, ingakho ke kuzofanele futhi kusifanele ukuba sisondele kuyena ngoba uye ozonika isibusiso kubona, alihlanganise ifindo labo ukuze lingaphinde nangephutha kube khona ongaliphazamisi. Ake sibani kushayi. Sizothatha ke lethuba bafowethu ngizonika kakhulu ngoba angihambi ngedwa, ngihamba nengubo emhlophe ezosikhuphulela enkosini ngoba siyaqonda ukuba uNkulunkulu kwasemandulo esewudalile umhlaba, wadala konke sikubonayo okukhona emhlabeni. Kwafika isikhathi sokuba adala umuntu, esemdalile umuntu wesilisa, kwafika isikhathi esebona ukuthi hayi, isikhathi lapho abe semnikeza nomehlisa ubuthongo kowesilisa ngenhloso yokuba athathe ubambo layo adale noma akhe umsizi wakhe okowesifazane. Ingakho ke namhlanje uMhlongo njengoba phambi kwethu njengomkhwenyane uzogcwalisa inhloso kaNkulunkulu ukuba indoda ayilutho ngaphandle kokuba ibe nenkosikazi. Ingakho ke kuzobuyiselwa izinto zonke endaweni yazo efanele. Ngizocela ke ngalomzuzu siphakame ngeculo ubaba overseer uMzimela asithathe ngomthandazo sibe sesiqhubeka nohlelo. Emthandazweni emagameni amachacho egameni kaThixo ubaba uThixo indodana ngoThixo umoya ingcwele amen. Ngonyama yomndeni kaJuda sibonga wena Nkosi ngolusuku nje waluluhle kanje Nkosi wenziwe wena Nkosi. Nkosi ke usithumile kusama Nkosi kunomsebenzi ukuthi amaNkosi unyama yomndeni kaJesu siphamisa wena Nkosi kube kuhle kulabantwana
uma behlangana bemunye siyacela Nkosi kube wena Nkosi amakhosi ozokuhlanganisa Nkosi amakhosi kuphulekele Nkosi amakhosi imoya eqhela ingasondeli eduze kwabo njengezingubeza umhlophe babhwe imoya siyayibamba imimoya kube imoya ingasondeli kube khona ukuphila Nkosi ke siyabonga Nkosi nomsebenzi uphathwe ezakho izandla Nkosi ungaphathwe okwethu Nkosi ngoba umsebenzi Nkosi uyabongela Nkosi amakhosi ngoba umsebenzi nje omncinyane mkhulu ngoba usavamile ube khona bese kufika umsebenzi onjena kuleziphetho somshado baba siyacela baba kuwena baba ukuzwisisa ngamagama amathathu ukuthi ubaba indodana umoya ozophakathi ami ngizocela siqhubekele phambili nomsebenzi ake siqale sibakikizele ngiyayibonela nje ngendlela abahle ngayo ake sibani kushaye siyabonga kakhulu Mkhwenyana Mhlongo Makoti political sesingena emsebenzini kathini bathandwa enkosini lapha phambi kwenkosi kanye naleli bandla elingofakazi kuba namukele isibusiso sikaNkulunkulu kulesi sivumelwano senu somshado kodwa phambi kokuba siqhubekele phambili nalolu hlelo oluyingcwele masicabange ukuthi lubaluleke kangakanani ukuthi kuyisibopho nesibusiso esikhulu kangakanani enimelwe yiso kulesi senzo senu nobabili izwi elingcwele likaNkulunkulu liyasinika umqondiso odingakala impilo yomshado eningena kuyo manje ingcwele ngoba uNkulunkulu somandla oyingcwele ukwenzile lokhu uqobo lwakhe uma ethi akukuhle kuba umuntu wesilisa abe yedwa ngiza kumenzela umsizi onjengaye khona-ke uJehova uNkulunkulu wakhe wesifazane ngobamba belithathile kumuntu wesilisa wayesethi indoda yayisithi lo seyithambo lamathambo ami nenyama yenyama yami uNkulunkulu wababusisa wathi zalanani nande nigcwalise umhlaba niwubuse Mkhwenyana sizongena-ke ekuyikhomitini nawe makoti kunjalo ubeke amazwi ubabhekise kumakoti wakho makoti kunjalo ezobhekisana ake sithi shine kikiza mama Mkhwenyane amazwi obhekisa kumakoti mina Sanele Mhlongo ngiyakuhlala empilweni yomshado ngohlelo lukaNkulunkulu nale nkosikazi yami uPretty Gogo mina Sanele Mhlongo ngiyakuhlala nkosikazi yami uPretty Gogo ngiyakuhlonipha ngikuthande ngikululeke ngikuvikele ngikusize ekunotheni nasebumpofeni ngingakushiyi ekuhloniphekeni nasehlazweni ngingathathi omunye usaphila kepha ngigcine izifungo zomshado ngokukholekile ngingahlukani nawe size sahlukaniswa ukufa
lokhu kuyisinqumo sami esiphelele. Lokhu isinqumo sami esiphelele. Yebo ngiyasiqinisa lapha manje Ngiyasiqinisa lapha manje phambi kwaNkulunkulu owazi konke naphambi kwaleli bandla elingofakazi. naphambi kwaleli bandla elingofakazi. Asithi shine. Mina Pretty Goge. Mina Pretty Goge. Mina Pretty Goge. Mina Pretty Goge. Ngiyakuhlala nendoda yami uSanele Mhlongo Ngiyakuhlala nendoda yami uSanele Mhlongo emshadweni emshadweni ngohlelo lukaNkulunkulu. ngohlelo lukaNkulunkulu. Ngiyakuhlonipha, Ngiyakuhlonipha, ngikuthande, ngikuthanda, ngikulalele kuzo zonke izinto ezijabulisa uNkulunkulu. ngikulalele kuzo zonke izinto ezijabulisa uNkulunkulu. Ngiyakulangazelela ukucetshiswa nguwe, Ngiyakulangazelela ukucetshiswa nguwe, ngibe usizo, ngibe usizo, ngingakushiyi ekunotheni nasekumpofeni, ngingakushiyi ekunotheni nasekumpofeni, ekuhloniphekeni nasehlazweni, ekuhloniphekeni nasehlazweni. ngingathathi enye indoda, Ngingathathi enye indoda, kodwa ngigcine isifungo somshado, kodwa ngigcine isifungo somshado, ukuba ngingahlukani nawe size sahlukaniswe ukufa. ukuba ngingahlukani nawe size sahlukaniswe ukufa. Lokhu kuyisinqumo sami esiphelele. Lokhu kuyisinqumo sami esiphelele. Yebo ngiyasiqinisa lapha manje Yebo ngiyasiqinisa lapha manje phambi kwaNkulunkulu owazi konke phambi kaNkulunkulu owazi konke naphambi kwaleli bandla elingofakazi. naphambi kwaleli bandla elingofakazi. Kikiza mama. Sizothatha lelithuba sibusise indandatho. Ake sithi shine. Shine. Abake bathi shine abakamhlongo shine. Shine. Bathi shine abakagoge shine. Shine. Kikiza mama. Sizobusisa indandatho iring. Niyazibonela nje ngendlela esingakhulumi baba ngering uqobo kodwa sikhuluma ngothando Nkosi yamakhosi olethela labantwana Nkosi yamakhosi ukuba makuthi Nkosi yamakhosi lo nalowo ozoyikhipha nozoyifaka ingene phakathi kwakhe Nkosi yamakhosi ivuselele yakhe uthando langunaphakade ivimbe konke kungaba yiphazamisa ubapha amandla Nkosi yamakhosi ukuba njalo empilweni yomshado babusela wona namhlanje babonakale beqinile bebambene bemunye ngoNkulunkulu baba indodana nomoya oyingcwele manje kuzobe phakade. Amen. Uyasibonela nje ukuthi iyakhazimula iqiniso bo sekuyithuba umkhwenyana usezoyifaka enhlizweni uzothi mayifaka enhlizweni nje uyibona ikhazimula izophuma iphambe ngemthambo yegazi gijime ngayo emzimbeni wonke ngamakoti uzothi umakoti lamba khona noma ngabe ukuphi uyomuzwa ethi mhlongo athi mhlongo ngoba izobiphila phakathi kwakhe. Ake sibani kushine. Kikiza mama.
sakho nangakho konke okwami enginakho ngoko owakhe nakho ngomzimba wami ngiyakuhlonipha umzimba wami ngiyakuhlonipha ibe isikhumbuzo sothando lwethu olumile njalo ibe isikhumbuzo sothando lwethu olumile njalo kuze kube phakade amen ake sithi shine ikiliza mama uyabona lo wakhisi ngokunjalo uyayibonela nje isipili sokugcina uma ngabe bekhona besathi mayehamba jaya kwembuka emhlongo hayi akakhohlwe sekuphelele uyaphelelisa umakoti manje uzofaka uthando lakhe naye enhlizweni ngokuphelele ngale ndandatho yakuthabatha nangakho konke okwami enginakho ngomzimba wami ngiyakuhlonipha ibe isikhumbuzo sothando lwethu olumile njalo kuze kube phakade amen Kikisa mama uNkulunkulu indodana uNkulunkulu umoya oyingcwele manje usuphakade amen labo abahlanganiswe uNkulunkulu mabangahlukaniswa muntu usomandla uNkulunkulu ungufakazi wenu njengesisebenzi ekuthunyeleni ngumphostoli kaKristu uJesu ngiyanazisa ukuthi senihlanganisiwe ngalokho ngiyasiqinisa lesi sivumelano senu somshado egameni likaNkulunkulu uyise indodana nomoya oyingcwele amen amen I now declare you as husband and wife. Ngithi abantu bakamhlongo abakamhlongo baqale bayifudumeza uyabona manje bebesaviva manje bazoya ukhiso ongakazi ubonakala akithi siyazi ukuthi kade bathandana kodwa yabona labo khiso bebekade bebenza befana nokuthi bayantshontsha manje bazobe bekhisana okokuqala umhlongo ekhisa unkosikazi wakhe okokuqala sekunkosikazi wakhe naye unkosikazi ekhisa umkhwenyana wakhe okokuqala sebeshadile bazobambana kamnandi uDJ
sabo wethulele kubona ubuningi bothando nokuthula kwakho bagcine ezindleleni zakho wenze ukuba izinhliziyo zabo zikhule ndawonye njalo othandweni nasokholweni ubahlomise ngomoya uthobekileyo nomnene busisa impilo yabo kulo mshado ngayo yonke lenjabulo oyethembisile emshadweni ongcwele bagcwalise Nkosi ngokwesaba izwi lakho bagcine ukholweni lweqiniso lwebandla lakho kuze kube sekupheleni benze bakuthande ngaphezu kwazo zonke izinto wenze ukuhlanganiswa kwabo kube nezithelo njengoba bemzimba munye mababe moya munye bahole Nkosi ubusise umsebenzi wabo nako konke okwabo bangasweli ukudla komoya nokwenyama bahole ngolwazi nothando lwakho ubalonde empilweni wenze inzalo yabo ingasweli okokugcina benze bangene ngale mpilo embusweni wakho kuye indodana yakho ethandekayo uJesu Kristu kuye makube ubukhosi nendumiso ekuhlanganyeleni nawe nomoya oyingcwele kuze kube phakade amen inkosi nibusise nigcine inkosi inikhanyisele ngokukhanya kobuso bayo ibe nomusa kini inkosi inengame iniphe ukuthula manje kuze kube phakade amen I will take this opportunity ukuba singene kwi-phase yokugcina yokusayina ama-register in terms of the Marriage Act ngokahulumeni ngaphansi kwe-department yaka-Home Affairs izocela-ke umkhwenyana athathe umakoti beze estage sisalungiselela leyo ndawo DJ yathatha indawo yakhe awukho futhi umshado ongenayikhulumi bese siyobuzakala besiphithikezana yini sithi shwambo shwambo kufanele kube nezikhulumi kuyilesi sikhathi nje samanje sifisa ukuthi sidedele lala basithi osuke madoda ziza-ke noholoko iy'khulumi ziza noholoko huzwe nomesanda kuqeda wokushadisa umakoti ke nomkhwenyana umise and Mrs. Mhlongo ayeye Mrs. Mhlongo ayeye halala Mrs. Mhlongo halala asithi Jomane asithi Pepe Nkosi yami ngeke ngiyiqede inkosi ayiqedwa ngicela ukuthi sithi welcome to motherland Phumlani Mbele no welcome to fatherland Mr. Phumlani Mbele, over to you, Bodwam DJ. Usiphe nje bodi. Awuzwe. Sanibona. Ninjani? Ngizocela ngokukhethekile nje ibingelelo singayi angazi noma sokumele ngithi ubaba ngicela ukuthi baba
Mnumzane nomama abasha ngizoqala ngokubabongela usuku labo luhle konke sikubona kuhamba bathi ngizo welcome kodwa nami ngimusha-ke kulokhu angazi noma ngiyaqualify yini ukuthi ngimu-welcome kodwa ngoba sebengigqokile ngizomu-welcome welcome umama usazo-welcome ukufungela kuqala nokukutshela ukuthi bethu siyasatshiswa ngale ndlela kodwa-ke yiyo futhi iyasiphoqa uma umuntu umuzalwa sithatha izinto ey'balulekile ukufika kwakhe emhlabeni nokuthi wenzeni emhlabeni nokunye-ke okuzayo esikathanda ukukubiza. Ngiyabonga okubaluleke kakhulu okokufika nokuhamba awuyidecide kodwa lokho kokuphila uyayidecide ukuthi uphila ndlelani futhi uma uphila kunesikhathi oyayo uhlale wedwa uyibuza ukuthi wenzini, what's the purpose yokuthi ube. Ngokwami ngisho ukuthi kuyiyona ndlela, ngokwami ipurpose yokuthi uphile ukuthi wenze kube khona impilo emhlabeni. Impilo-ke yakhiwa ngale step. Impilo nje ukuthi uqale kusona le step lesi bese uyayakha impilo wakhe uthi uhambe emhlabeni kube kukhona owazi ukuthi wakwenza. Okunye-ke sengifuna ukungena nakumama sengiyapha okubalulekile kakhulu kodwa-ke into enhle kanje ibanjwa into eyi-one, uthando. Uthando nje ilona elizokugayida bafo because ayikho irecipe, ayikho imanual, akho lutho kodwa uthando. Uma ulibona ukuthi ngathi lithi ulivuselele bafo, ulivuselele bafo ngazo ulwe ulivuselele kuhle ngoba ngiyazi ukuthi akukhona ukuthi nje nazana izolo yabo. So into ebalulekile bafo nje ngizoyisho ukuthi uthando lihlanganiswe uthando futhi into ezondenza niye phambili uthando. Okunye nokunye uma kukhona uthando indlela izoba. Ngiyabonga inenjabulo ngathi kwenzeka kumina namhlanje kodwa nje siyabonga uyibambe nje bafo uyibambe kodwa umfundisi umfundisi hayi kodwa-ke ngeke ngisasho kakhulu siyabonga awe malo thake sihlabela mgama sithi welcome to Motherland. Mrs. Dube asimnikeze ithuba DJ, over to you. Mrs. Dube wena ke manje othi welcome to Motherland uzosilekelela futhi nasekusikweni kwekhekhe. Siyahamba siyagijima. DJ, over to you. Asimshayele izandla nje enkulu. Ngisibingelela sithi makadinisa uJesu Kristu. Ngokukhethekile ngizocela ukubingelela uMr and Mrs Mtongo bese ngibingelela nazo zonke ihameli. Lo okhulumayo uMrs Dube ukaMazibuko ngizothi welcome to Motherland dadewethu. Ngiphinde ngijabule kakhulu ngoba namhlanje sithi welcome to Motherland. Ngiyabonga kakhulu ngokuthi ngikhethe uthi kukhulile siswami awudidekanga ngiyaqala nalokho ukwenziwe ubusa kaNkulunkulu. Ngizothi-ke mina kodadewethu nakwabanye nakuyena uMrs Mtongo, umuntu wesifazane uyawakha umuzi wakhe ngezandla zakhe aphinde futhi azibhidizele yena. Kodwa
umuzi owakhile wawakha phezu kwesisekelo esinguJesu lowo muzi awubhidliki. Ngithi-ke dadewethu socela ukuthi nawe komama abanye abasebasha abafikayo basike iphethini kuwena ube umama emnyango, umama ofundeka oyincwadi efundekayo. Ngizocela-ke thule ukuthi ngiyaxolisa Mrs. Mhlongo. Udadewethu manje ngibuye ngibize nangegama. Mrs. Mhlongo socela-ke mama ukuthi nawe ube yincwadi efundekayo kwabanye omama, uthobe kumnyeni baba uMhlongo, nawe futhi konjalo umama umthobele. Umuzi-ke ofudumele, umuzi okuhlalwa phansi uxoxiswane. Uma ngabe kukhona amaphutha futhi siyakwazi ukuthi sihlale phansi sobabili siwalungise lawo maphutha. Ngithi ngifisela ukuthi-ke ngingandi ngoba nesikhathi sesihambile. Ngiyabonga kakhulu. Siyabonga kakhulu Mrs. Dube, siyabonga Mbuyazi. Siyabonga kakhulu ngamazwi obuhlakani athi welcome to Motherland. Mrs. Mhlongo, unkosikazi uthobile, unkosikazi omhloniphayo umyeni wakhe kuningi akubalile futhi ngiyazi ukuthi usazobuya futhi ahlale nawe. Vele uhambo lude lomshado uzoliba ufunda nje every day. Okunye uzoyibonela wena, okunye uyokufunda kozwa kwenu noma kwabanye asebengenile emshadweni. Singene ku cutting of the cake. Mhlambe sisalinde ummese. Ngiyacela ukuthi ngimdedele uMrs. Dube kwamanje ngizombiza ngcono kunokuthi ngikumise for no reason. Yes. Ngicela ukuthi senze i-vote of thanks. Eqhamuka lapha kumndeni wakaMhlongo kuthiwa ngicela uNelisiwe Mhlongo Manjomane woza uwena ozosibongela. Sihamba siyagijima ngoba sifuna ukulandela ke ngokulandelayo. DJ, over to you. Alright, kukhona izimoto ezivimbile la epake khona eduze kwakhe kupake uHyundai i20 OBT 97 TR. Lezi moto zombili khona ogulayo kufanele aphuthunyiswe manje nje. Sicela nisizamele zona. Obona umkhwenazi eduze kwakhe no-owner wemoto uHyundai i20 uBT 97 TR ZL. Ngela uzokwenza i-vote of thanks. Over to you, sis. Kodwa khona nazi ukuthi lo shada ulama mina mina ngishadile. Kodwa kuseyancane. Angizokusho ukuningi bafowethu, adewethu. Siyakuthanda futhi siyakwemukela ikhaya lethu. Engizokusho nje ukuthi mfowethu ngicela umthando dadewethu. Wena ulama mina truth. Ngoba mina ngingedwa bafanele. Sibahlanu ekhaya ngiphansi nendawo abafana bawu2 phambili abawu2 emva kwami. Lawo lama mina. So mawenza kanje ngiyajabula futhi ngabe khona umama. Ebona nkosami umnganyana wakhe wayizinto enzima kanje. Kodwa-ke akunankinga bafethu nawe uyabona la khona vele uyajabula naye. Siyabonga guys. Into yenu. Kube kube yinto njalo ungagangeka. Asimshayeli zonke inkulu sisinelisiwe. Kuthi hayi njalo baphuma kangi ngingane ngibhekile. Siyabonga kakhulu siyagijima sithi ke manje esigabeni sabakwa Goge sicela uMrs. Ngobese kube uyena ozobongela umndeni wakaGoge. Yebo. Mrs. Ngobese. Hawu maska hawu sukani madoda nayile enhle. Simshayeli zonke inkulu Mrs. Ngobese bakwethu. Simshayeli zonke inkulu. Thank you. Ngiyabonga. Ngibingelela ubaba. Ngibingelele omabami. Ngibingelele umphathohlelo. Ngibingelele nani lonke ihambeni umndeni wakaMhlongo nomndeni wakaGogo. Akukuningi engizokusho kodwa ngizobonga egameni lomndeni wakaGogo
umndeni kaJuleni. Ngiyabonga kakhulu umkhwenyane wethu omuhle. Akumina sokusho kuphela nje. Sizojabuliswa ukumbona umndodakazi emuhle nje ngokumthathile nje siyabona futhi ukuthi hayi uyakhazimula usazoqhubeka nokukhazimula nawe nobuhle bakho umkhwenyane nobabili bantabani siyabonga kakhulu. Ngibonga kini nonke-ke lani ihambele nithe nazo bungaza lo mcimbi ngobuningi benu nadela konke beningakwenza. Angathi uNkulunkulu-ke nganigcina niphusele senigoduka nibuyele emakhaya. Ngiyabonga mphathi uhlelo. Sishayele izandla ezinkulu wathi nje 1 umzali wethu sonke uMrs Ngobese. Alright, singena ngesigabeni esiphuthumayo futhi la ekhekheni sizoliqhuba ukusika kwalo ngoba le moto engathi iyanyakaza ngala iyasithinta nathi la ekhekheni. Sicela ukuthi singene esigabeni sezidlo zosuku laba bobabili abashada namhlanje abasihlelele zona. Kunesiteshi ke mawuphuma ngomnyango bese kuthi ke iDepartment of Labor ama colleagues nali itende lapha kamakhelwane ngasenhla kusho ukuthi siprioritize ke ihambeli thina ke basekhaya yebo ngokuhlelekile kanjalo umphakathi usevwa ngaphakathi ekhaya thina bala ekhaya sisevwa ngaphezulu kodwa uma ubona ngathi sekunesikhala ngala ayikho inkinga uhambe uziseve. Siyabonga kakhulu ke ngicela nishayele izandla nje ngokuba ihambeli ezinhle ezamukela konke okwenziwayo ngenhlonipho Nkosi yami nangothando. Nimeme abantu abasezingeni eliphezulu kakhulu abanihloniphayo abawuhloniphayo futhi umcimbi wenu. Siyanibongela ke. That's it for me. Response kamakoti nomkhwenyana ngiyacela ukuthi alright bathi ngeke asidleli bakwethu bayaniyazi bayanithanda niyazi ukuthi bayabonga niyazi futhi ukuthi nikwenze konke ebenifanele nikwenze ukuthi nibe la namhlanje. Siyabonga kakhulu ke. Thank you. DJ over to you Buki. Please. Mrs. Mhlongo sizocela ke ukuthatha lethuba sibuyisele ke umsebenzi Nkosini ngoba Vale. Otra las vale, una investe. Yakuphiwa ayilungile indoda engenayo umlingane wayo ayilungile sakwati nomama kuhlukene umlingane wakhe akulungile ngoNkulunkulu wenza indoda wathatha ubambe nodeli wathi lona ubambo lwami umama ubambo likababa sakwati uma ke umama ubambo likababa
akufaneleke ubaba noma isikhulile sokuphelile lema-out bangabe isikhathi ubaba abesekhaya ajabulise umndeni wakhe kufanele siyavala-ke manje ngomsebenzi kaNkulunkulu umsebenzi nomphosela isikrestu lukunathi ngabanye usigcine izitho zingaphansi kwinyawo zethu uNkulunkulu Baba indodana umoya weziphathi amen. Cha bakwethu mina igama lami nguSifisi Sibongo ngingokaMthembu endaweni yaseNdlangubo. Silapha ke kwaMashu la khona umfowethu ezophothula khona umakoti wakwakhe ukumagoge. Cha esingakusho kubalekile ukubonga. Siyabonga kakhulu ukuthi lensizwe ifike lesi sigaba. Siyafisa uNkulunkulu abavikele kanye namathonga emshadweni wabo. Beyibambe nje ngothando akukho ngeke beze bekunqobe. Siyabonga kakhulu. Cha bafowethu uThuthuka Ndwandwe lo okhulumayo sisemcimbini abanye abantu ke mhlawumbe bangaphatheka kabi mangithi thina sazana ngokuthi umkhathazwa amadoda uTiger mfowethu semcimbini umcimbi muhle kakhulu ndoda ke isigaba osungena kusona manje isigaba esingajwayelekile abanye abantu abasesabayo kodwa kuyahlaleka kusona yizwa ngathi mfowethu sesihlalile sizophinda futhi kusona hlala nje mfowethu uhlonipha umakoti yazi ukuthi usunomakoti manje mhloniphe ngayo yonke indlela ungacabanga ngayo uma uphuma isho ungayibiza ngempatha kuright futhi uma bekubiza ubiza ngempatha kodwa yazi ukuthi umkakho uyamazisa ngoba uyamhlonipha ilawo magama futhi engiwadlulisa kuwe thanda umkakho uyeke thina singabafweni usitshele futhi ukuthi njengamanje angiripothanga unkosikazi kumele ukuthi ngigcine ngimreportele namanje mfethu mina lawo mazwi mfethu engiwadlulisa kuwe thanda umkakho bafo hlonipha umkakho hlonipha ingane zakho hlonipha ikini uhlonipha ikhaya ilawo mazwi bhuti ngiyabonga salibona bafowethu usiyabonga la wakadlovu bamaze kumagcikini ngizothi angibonge uqala komcimbi kuze kufike lesikhathi njengamanje hayi mfowethu umcimbi ebesikuwona angisoli ngokusuka ekhaya ebangeni nize ngifike lapha umfowethu cha ubekuhlelile sibonge ngendlela kasiphathe ngayo ngendlela kasimukele ngayo nalento esificile isithokozisile yasakha ukuthi kusasa nabaye sibanikeze ukuthi kusasa labo baqhubeke benze lento le abayenzayo into enhle le akayenzile ngoba phela uma usunomakoti usuke usunomgadi wakho uyabo so njoba ke umakoti ke esekhona mfowethu mhloniphe ungaphiki nathi ungaphiki nabangani ukuthi na sizothi thina wena usaba umfazi uma ungasaba umfazi uzosaba bani ngoba phela uyena mama wakho wala emhlabeni lo yabona lo le so mfowethu ngithi angibonge mfowethu angibonge kuhle nje aqhubeka kanjena nje kuze kufike lela langa lela lokuthi siyawubeka esicawini mfowethu bagcekeni ke wakandlovu le phansi on the stairs le ofasimba ngiyabonga enginakho ukubonga umcimbi esambe nawo sasuka empangeni safika kaMashu kwaMashu kube mnene kakhulu kodwa kube mnene kakhulu la siya khona because into engiyibonga kakhulu ukuthi ngibonga ukuthi umfowethu isifiso sakhe usenzile wagcina futhi semagameni ethu athi amagama ethu ngeke ngisachaza kuningi kodwa amagama ethu ayachaza ukuthi na sinempophelo eyaphambili sifuna abafazi sibabone bephambi kwethu dareso kunye kuningi sengabo ukuthi umphakathi uyajabula ukujabula umphakathi nani siyajabula kuningi even ekhaya bajabule ekhaya kumanje so sibonga injabulo ekhona sibonayo kubafethu abasichasile bahamba nathi impumelelo yonke ikhona siyabonga ethongeni esitholile siyabonga mina nguGomeni Sifiso Xulu ngiyabonga indlela umcimbi ohambe ngayo siwumndeni nabangani sithakasile sijabulile siyafisa ukuthi abantu behambe ngokuphepha einkosini zeimoto bebeklini kusasa siphinde siqhubeke futhi amen
Sanibonani lo khulumayo uSebe owakamhlophe usisithuthile goge uAnti wami ngime nabazukulu bakhe ingane zami uSithembile kanye noLerato ngithi uAnti wami kanye nobaba Mhlongo ngibafisela umshado omuhle baqhubeke bathandane bahloniphane baze bahlukaniswa ukufa siyabathanda ngiyabonga ngibingelele kubafethu laba o-cameraman ngiyabonga uSondiyani Ligas ngiyabingelela bafethu awukho okuningi ngakudlulisa ngathi usukubonga kakhulu kwesizwe sikaphungana amagewente nezantsi komama obaba siphekezele abenza usuku namhlanje la impumelelo so ngamazwi okugcina bafethu ngithi angibonge nje nakumdali umdali into zonke ngiyabonga kakhulu kube kuthiwa nabengathani ngaba libanga lokho losuku abe libanga impumelelo ngibongela nomakoti wami naye uthulisile gogo akekho ke njengamanje ngiyambongela kakhona so ngifisa abafethu ukuthi neSondia Ligas naye iqhubekele phambili ngiyabonga kakhulu bafethu ngabona nepeni ukuthi indoda angeke udlale ngama ngakoma wena